Yebo gogo. Njani? Siyaphila ma. Saphila gogo njani? Hayi sithi gogo xosha indlala nawe ungalokhuzi. Ulale nawe udlile ingane ezothi nayibuya esikoleni. Izothi nayibuya esikoleni. Uthola ezikucoshayo. Ngenisa phela gogo endlini. Ayibongela. Yebo gogo. Awu siyabonga gogo. Siyakambi kabani la ekhaya? KwaNdlovu. Awu siyabonga sakwethu. Ugogo wamnisa egroundini wathi mana la ngiyabuya. Eground besenzani kambe egroundini? Konke kwakunani kwakuwumhlangano. Wayethini ugogo? Owawubika khona ukuthi ulambile. Ngangibika kukhona okunye nje okukuhluphayo emoyeni wami. Okuyini sakwethu? Wathi mana la ngiyabuya. Yini Baba la? khona okubizayo. Akuzange usabuya kayalo ngimileke ngibili. Uhlushwa yini sakwethu? Kushwa into eyi-1 nginomzukulu Ya. la ekhaya. Lo mzukulu lo uhlupha ubaba wakhe. Uthi ubaba wakhe wamphuca ingane. Umfana wayithatha ingane washona naye eMatuba entombini yakhe. Ingane naye ethi uyayicela ingane ayibuyi. But akahamba yekhotha yomanga. Ingakanani ingane? 3 years, yeah. Ngiyikhusile bengiyigada.